Malitha sekamadodeni wona yathanda yini saye. Malitha sekamadodeni. Ugwetshwa iminyaka ewu-20 umshayeli weloli elabulala abantu abangu-20 ngesikhathi lishayisa lihudula iveni labekade behamba ngalo phongolo ngoSeptemba ngonyaka ka-2022. Ujaji uHat David lasenkantolo enkulu yasophongolo lugweba uSibusiso Siyayo oneminyaka engu-28 ngoLwesine. Ugwetshwa iminyaka emithathu ngecala lokushayela budedengu neyisithupha yokuhluleka ukulandela imigomo elandelwa umshayeli osuke embandakanya engozini. Icala lesithathu kuya kulesi-22 ukubulala uSiyayo ugwetshwa iminyaka engu-14 lilinye. Izigwebo ecaleni lokuqala lesibili zizohambisana mayelana nezigwebo zamacala okubulala. Inkantolo iwathatha njengenhloso eyodwa, ngakho kuzoba iminyaka engu-14. Lokhu kusho ukuthi ummangaleli uzodonsa isigwebo seminyaka engu-20 ebhadle ejele, kuchaze ijaji. Libe selikhipha umyalelo wokuba uhoxisa izincwadi zokushayela zikaSiyaya. Awukho umbandela onikezwe ijaji mayelana nokuthi siyazivumelekile yini ukuthi aphathe isibhamu empilweni yakhe. uSiyaya ulahle inkantolo ngamacala okubulala ngoLwesibili. Phambilini wanqatshelwa ibheyili njengokuba kusukela kwenzeka isigameko ubekade enqunyelwe esitokisini. Umbuso ubekade emele uqweqo lokumatshi u-Advocate Christian Shara. uSiyaya ubekade emele ugalagala lomeli legal aid enkantolo enkulu obuya behibamba jaji umnumzane Pregasini Marimuthu. Leli cala liqala ukuqula ngo-April 15 ngonyaka, laphothulwa ngesikhathi osekuqala kwesonto ledlule, kusho uShah noMarimuthu benxenxe khona ijaji ukuba libavune kuthange. uShah ufundele inkantolo izitatimende ezifungele bezivela kubalungu emndenini yabashona, lapho bebechaza khona ngobunzima mayelana nesimo somqondo nomphefumulo ababhekene naso kusukela kwehla lomshophi. Umqulu oqukethe uhlelo lamacala abekade ethwese uSiyaya uveze ukuthi wayekade eqashwe ngumnumzane Pearl Masinga enkampanini iBayos Bio Project ayekade esebenzela inkampani ethutha amalahle esuka esifundazweni eMpumalanga awayiswe echibeni laseRichards Bay. NgoSeptemba 16, 2022 uthiwa uSiyaya wasika izimoto eyekade ephambana nazo ngeloli eziningi zazimvika. Uthiwa wayehamba ngesivinini kanti iloli lizogcina lishayisana amahlanze neveni layilayisha abafundi abekade bebuya esikoleni, abafundi abo-18, uthisha nomshayeli weveni.